Akhonyela Xamalazi iduna likaMhlangano umhlanga ebhodle likaNosidumo nomgcineni phansi kwesigodi esimbili ukanonguqo qothuka impahla kubafokazana basha yokwazi yangisolisa mkhabomile intombazane isasekhaya semendweni kuyobanjani senyula amabhoda adlokuphakathi unile ebhekile maqeda umlongo aphume semamatheka hispe lamgodi maqeda sigqiwe bambi basi lenyamazane esehlulu masebeyihlanganyela inkinga mfo amathobela ngoba ubambe kuyashelela njengombokwane uzaligendeza. Ngiphinde nginibingelele bafowethu lo khulumayo ukhula ngezenzo mfo amathobela senyula amabhoda adlokuphakathi nemebhekile ambozi siyaphuma sesulumlomo. Ngithi kulonyaka anginethulele bafowethu le emsebenzi wami lona ozoba iEP. Ngiyathemba ukuthi nizojabulela kakhulu ngoba nizozwa nangendlela okhanjwa ngathi kushintshe kakhulu. Nginezathu ethe ukuthi ngithi ukugudluka kumsebenzini wami odlule ngoba ngathi abafana abancane sebaningi kakhulu abadlala lo washuni manje sefanele icace phela izingane nobhuti abadala. Lo msebenzi lona unengoma ezintathu eyoqala isihloko esithi igama lami uNdaba Mlonyeni. Enye ithi ngoma yami yonkhulumela. Zikhathi zimbili unguthunakayo ngangani mkhaya wami. Zikhathi zimbili unguthunakayo ngangani mkhaya wami. Mina ngihlele ngezansi kubuya ngoma yami yonkhulumela. Mina ngihlele ngezansi kubuya ngoma yami yonkhulumela. Mina ngihlele ngezansi kubuya ngoma yami yonkhulumela. Isinamu baliyabu kubuya ngoma yami yonkhulumela. Lo muno mizange buwane. Enye ithi ama-Doritos phela nazazi-ke phela intombi nani-ke emajida lapho uthi maniqeda kuthola intombi manje nje namhlanje sekufuna imali ifuna ifayile idatha nanani. So bafethu ngiyacela niphinde ngisupport nakulo msebenzi lo njengalokho okudlulileko nje. Ngiyathemba nojabulela lakho. Emakhasi nami inkundleni zokuxhumana ngiyathola lokhula ngezenzo nje. Akekho omunye nalo mtholo umlandeli wami lo. Ngiyabonga.